welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories, and today we're talking about iTonga, guys. Yay, I was watching ama comment abantu, I was reading ama comment abantu laphana ke social media, abanye bekhala ngokuthi ubanele bese beqala ukumthanda, bengafuna ukuthi ahambe, yabona nje into eziningi. So manje, guys, nibonile izolo ukuthi ke uSanele was told ukuthi ke alandele imithetho njengoba ke ubaba omncane wakhe kade emtshela ukuthi ke kufanele angene emgodini, angaliboni ibhokisi, akufanele mangabe sebesuka lapha emathuneni abheke emuva, kufanele abheke phambili straight ukuze ke ubanele engazomnamathela. So I don't know what happened to him, guys, yesterday, but uvele wabheke emuva. Mebheke emuva kwathi emgodini laphayana kwavela ubhuti wakhe ke ubanele ebambelele ngesandla ngaphandle kwebhokisi. So I assume ke, guys, ukuthi ke we have lost uSanele, not ubanele in this case, because ubanele will force uSanele to do izinto ngendlela yena bengafisa ukuthi ke azenze ngayo. So umuntu ozolahlekelwa ke la uSanele, umuntu olahlekile la osilahlekene emotionally ke uSanele, angazi uma uzoshintsha indlela yokugqoka yini, but ke I think uzoshintsha indlela yokugqoka, agqoke njengobanele, abe yigangster nyana njengobanele, because we just read laphayana ke kubona ama-teasers ukuthi ke bathi ke Banele spirit who forces uZama noSanele together, yabo. And bathi ke futhi uSanele will go to i-construction ayosebenza khona, ashiya umsebenzi wakade usebenza. What I don't know, guys, ukuthi ke kuzokwenzekaningi ngoduso kaSanele, because now we are hearing ukuthi ke uSanele uzohamba yo data ingoduso kamfowabo ubanele who passed away. So I believe ke, guys, ukuthi ke like completely uSanele will lose himself and be ubanele or live the life ekade ke iphilwa ke ubanele. But ke when it come to i-character, because uSanele is very soft, ubanele ubehashinyana, so I'm not so sure ukuthi kuzokwenzakalani ke laphayana, but ke nje uzohleze emnamathele because bathe angabheke emuva yena wabheke emuva. Eish, angazi inkinga yakhe besikuphi, guys, into ebemiyenza ukuthi abuyele abheke emuva. Nawe usezonamathelwa ke umfowabo aze angazi ukuthi ke enze njani. Asazi uzonzani ngombali, but ke uSanele bwasengazuthi cha engathi uzowela ezandleni izikazama. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.